uNkulunkulu akulonde ekubusise uphile uphumelele. Kama uPasonic sicela subscribe, sicela like, sicela ube member ele channel. Lokho kuzothi ukwazi ukunikela ngemali engango-9 njalo ngenyanga. Be sure ukuthi ke uba yini i-member yale channel. Okunye ungakwenza ikhona account number ungayisebenzisa ukuphonsa isivivaneni ukukhombisa appreciation. Siyabonga kunomunye wesifazana owangifonela nje ebonga ukuthi incazelo ziyamsiza kakhulu. So ama calls anjalo abalekile, ama calls anjalo ayasiza kakhulu to motivate you as a person ukuthi there are people noma bengenamali but they will call you and tell you no ndoda umsebenzi owenzayo uyasiza kakhulu, siyabonga. Angibuzi iphupho but ngiyabonga, yabo. So lokho kuyinto enhle kakhulu. Namhlanje la uSipho 1190 Sipho 1190 uthi molweni, I would like to know as I've received a call now from umuntu ongasekho. Thanks for the question. Okay, ngake singakusho uma uphupha uthola ucingo kumuntu ongasekho kungacazululwa, kungachazwa into ngendlela ehlukahlukene. Nako singakusho kokuqala, uma uphupha umufi kuwuphawu oluhluma ekushayela ucingo, lusho ukuthi kungenzeka uzama ukuxhumana nawe futhi unomlayezo afuna ukudlulisa. Ongenzeka very soon lo mlayezo ugcina undlulisile futhi esithemba ukuthi umlayezo omuhle futhi. Lephupho leli lingavela kumuntu okade elungisa umsamo, lingavela kumuntu okade elungisa isimo seyidalwa, lingavela futhi kumuntu okade ephahla into ethile, yabona. Lungavela kumuntu okade ephakamisa isimo seyidalwa ezithile olungenza ukuthi seziphakeme sezikhomba ukuthi no lento ekade uyenza iyalunga, izidalwa zakho seziyakhona ukuxhumana nawe. Lingavela kumuntu okade ithoko lakhe lithetsheliwe waselilungisa bese kuvela ukuthi hayi no seliyaxhumana naye, yabona. Noma isalo sakhe bezivaliwe kodwa manje wasesilungisa, uyayibona. 2, uma uphupha umufi kuwuphawu olubi uma ekushayela ucingo efuna ukuthi umvakashele. Lusho ukuthi ungase ubhekane nesimo esiyingozi noma ke uzobangwa nezibi. 3, uma uphupha umufi sithanda nje ngophawu olubi futhi uma ekushayela ucingo efuna ukuthi umvakashele. Lungasho ukuthi abathakathi abakufisela ukuphila wena futhi bafuna umufi akulande. Ngenzeka sebamdokotela ukuthi ekulande ke manje umufi wena uzokwendela kwelamathongo. 4, uma umufi uphupha umufi kuwuphawu oluhle uma ekushayela ucingo ekunqanda ekutheni ungalithatha uhambo. Uma ukuthi mhlawumbe kade uzoba nohambo oluthile ekushayele lokho kunqande ukuthi ungalithatha uhambo, noma usephusheni uzibone ngathi uthatha uhambo bese uthola ucingo ukuthi hey ungahambi wena, yabona. Kulolu hambo kade ulithatha ephusheni bese uthola ucingo elutshela ukuthi ungasathatha lolu hambo lolo. Lungasho ukuthi uma ukuthi umuntu ogulayo njengamanje sokuzolulama noma sokuzosithola isixazululo sokuphuma ezinkingeni ezikukhumethe. Uma ukuthi uphupha uyahamba bese lo leqanda ukuthi ungahambi kanti vele uyagula uzolulama, noma uzophuma ezinkingeni ezikukhumethe, uzothola isixazululo kunomuntu othile ozokusiza akukhiphe ezinkingeni ezikukhumethe, yabona. Kodwa uma ngake ekushayela ucingo umufi athi woza la uthi ngeza ulibamba uthi ngeza, uzohamba wena, uzohamba, yabo. So ngiyobe sesivezile la yabona amaphupho besibheka nje uSipho 1190.